Hubo likaDavida 124 verse 1 iziyephela lapho ephela khona. Quickly, please. Psalms 124, verse 1. Let's go quickly. If the Lord had not been on our side, let Israel say, if the Lord had not been on our side when men attacked us, when their anger fled against us, they would have swallowed us alive. The flood would have engulfed us, the torrent would have swept over us, the raging waters would have swept us away. Praise be to the Lord who has not let us to be torn by their teeth. We have escaped like birds out of the fowler's snare. The snare has been broken and we have escaped. Our help is in the name of the Lord, the maker of heaven and earth. Zulu, quickly. Uma uJehova ebengenathi, makasho njalo manje uIsrayeli. Uma uJehova ebengenathi lapho abantu besivukela, ngabe sebesigwinyile ekuvutheni kolaka lwabo kithina. Amanzi ngabe asewele phezu kwethu, kudlule isikhukhula phezu komphefumulo wethu, kudlule phezu komphefumulo wethu amanzi akhukhumeleyo. Makabongwe uJehova ongasinikelanga ukuba sibe yimpango yamazinyo abo. Umphefumulo wethu uphunyukile njengenyoni ogibeni lwabacuphi. Ugibe lwabaphukile, thina saphunyuka. Usizo lwethu lusegameni likaJehova owenzile izulu nomhlaba. Thank you. Makakamo, Sunday school teacher. Lingavula ibandla leli phakathi kwebandla. Izwe lakho ibandla liyachumayela khona ngapha emuva. So, Sunday school, Msindo. All right. 124 Psalms, verse 1. Let's close our eyes. Father God, we thank you ukufunda kwezwi lakho. Khuluma nathi namhlanje ekuseni siphile. Ngegama lenkosi uJesu inkosi nomsindisi. May everyone say amen. Amen. Cela isikhathi, please, nginamawatshi wethu akhuluma isikhathi ezihlukene. 11:08. Okay, le phone it's past 11. My watch is saying 10 to 12. Yeah, it's past 11. Yes, past 11. Past 11. 8 past 11. Okay. So ngabheki leyo. Okay. All right, sinezinto eziningi okumele sizenze. 124 Psalms. Athi uDavida, what if the Lord had not been on our side? Aluba inkosi beyingekho esayidini lethu. Aluba beyingekho esayidini lethu. Ngabe sibe yini? Athi uDavida, Israel, aluba inkosi beyingekho esayidini lethu. Uma inkosi lidlula kukho konke elwandle, lidlula enkangala, uJehova emelani ma-Israyeli. Ma uNkulunkulu ngabe engekho ngakini, ma nicabanga ukuthi kube ngamandla enu, itshona. Kodwa ma kunguJehova okwenzile, nikezeni iculo, culanini. Haleluya. Ngizokuthini kithi namhlanje singama-remnant? Ziningi izinto ezehlile in this 2021. Abanye bethu lapha, indlela osurvive ngayo, eqinisweni udeserve even to compose a song for God. Udinga ukufakaza for the whole day. Hallelujah. Udinga ukubonga uJehova ngezinto azenzile empilweni yakho. Aluba Israel kungasi Jehova kunguwo okwenzile, itsho. Kodwa makela kunguJehova okwenzile, cula, sing for Jehova. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Athi kuverse 2 lana, ngesikhathi isitha sivuka sifisa ukungigwinya, siphakama ngolaka oluphezulu, but uma uJehova ube nawe, amen. Amen. Bangaka abasivukele, amen. Sijikelwe. Saze sajikelwa ngabantu abekade sibathemba. Umuntu obekade ungamcabangeli. Okunye ngebhadi nomuntu ake wambeka kuprayer yakho. Wamkhulekela but wabuya wakujikela. Lapho ulwaka labantu luvuka. But uJehova wema nami. Athi umhlabeleli mawushongo ezacula ethi ububi moya engcwele ngabe bewungamile ngakithi ngabe sehlulekile. Amen. Lapha kuvela ubunzima. Kuvela ivunguvungu but wema nathi Jehova. Yebo Jesu. We are saying aluba Nkosi. Ngabe bewungekho nakithi. NguDecember lo namhlanje. Sisonga unyaka uphela. Nanka ama corona velile. It's trillion now. Amanamba mase siwakhuluma. Abantu ababanjwe iCovid. Nabantu abanjani? Abashonile. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Abantu abashonile ngenxa yeCovid. Lamabandla sikhulumeni amaqiniso sihlobo sami. Amen. Kunamabandla abakade nemali ukudlula iremedy. Awu, you don't say amen. Amen. Akhona amabandla. Yeah. Abakade nemali ukudlula iremedy. Akade nabazalwane abayimisele ukudlula bethu. But kuthe makufika those lockdowns, makufika those ama corona thing, awasurvivanga. Awekho. Singcono ngani thina? Yini okungcono esikwenzile? But we are saying God. Sinanzelela ukuthi nguwe. Sinanzelela ukuthi nguwe. Amen. Ingane zethu ziyahamba ezikolweni. Ziyajika. Uzokuthola amathithara nanka sekabanjiwe iCovid bathe zakho lokho esisaphila namhlanje sizokuthi Nkosi aluba bekungasinguwe Jehova angazi ukuthi ngabe ngingokabani angazi ukuthi ngabe ngenzani lapha babi besivukela ngilele ebusuku angazi kuplanwani abanye bathakathi bese bebuya bezohlangana ebaleni lakho lapho lala khona ohlala khona befike benzele i-meeting phakathi bathi uvuku lokuphila namhlanje God uyayideserve le ndumiso ebuya kumina bathi umhlabeleli sidlule entweni ezinzima kodwa njalo siyanqoba lokhu kubonile umhlabeleli ukuthi izinto esidlula kizo it's because God is on our side. Angisurvivanga because I'm a prophet. Angisurvivanga because I'm a prayer warrior, but I do survive because God is on my side. Angisurvive ngokuthi ngiphila nobani, ngokuthi ngihlala endlini. Angisurvive ngokuthi endlini kamkhohlwa ukuvala amafastela kube nokulokhu umnyango, but ngisurvive because God is on my side. Thakatha kanafastela, umthakatha kanasikhiya. Abanye singena labo lapha enkonzweni, afika ingene ayenze into zakhe, but we are surviving always because God is on our side. Abanye bethu baphelelwe imisebenzi, yaphela imisebenzi, osekuyabonakala ukuthi umuntu kasurvive because uyasebenza. Umuntu kagcinwa isalary, umuntu kagcinwa imali, but umuntu ugcinwa kuJehova. If God was not been on our side, ngabe siyini? Angiphili ngokuthi ngiyasebenza, angiphili ngokuthi ngishadile. Sinabo ama-single parents abashiyiwe kabuhlungu, but basala bayiqoqa mama, namhlanje bayaphila, ingane zabo ziyadla, ingane zabo ziyagqoka, ingane zabo ziyafunda because God is on their side. Hallelujah. Angisurvive ngokuthi indoda yami iyasebenza, but ngisurvive ngokuthi ungubani osesayidini lakho. Abaziyo bathi isikhathi esiphila kiso kuya ngokuthi wazana nobani. Athi mina ngenxa ukuthi Sazana noJehova. Lapha ababi bebhodla, lapha ababi intukuthelo iphehleka ngaphakathi, bengifisa ukungigwinya, bathi uJehova wama nami. Zingaki izinto sebayibekizo? Mangaka amateksi owagibelileyo this year, bathi uyaphila, kayikuginganga wena. Haleluya. Namhlanje ngizobuya neculo elisha. Nami ngithi baba, aluba bewungamile ngakimi, angazi ngabe ngikuphi. Lapha ngesikhathi mana ngiseteksini, iteksi laginqika, mana ngiseteksini, iteksi yenza i-accident, bathi saphuma siphila. Baba, namhlanje nami ngizokunika iculo elisha elithi Moya Ngcwele, ngiyabonga ukuthi bewumile ngokwelami side. Ngiyakhumbula one day uyamfonela uGideon lo nkosikazi wakhe, bathi baba, sicela libuye ngapha eJoburg, libuye lizothatha okunye nani ukuthi liyencedisa endlini. And then I told my wife, ngathi ngiyabuya ngisaye eJoburg. Ngafika wathatha, babe bonke bethu, wathi unkosikazi wakho esegijimela ukuya emsebenzini, wangithatha uGideon, sangena, bangicrossela, banginikeza, bathi hambani lani liyencedisa ekhaya. Mangingenile ngiseteksi, my approach, what you call it, what you call it, majaza, I don't know what happened. Iteksi sezwa sesipopozwa ngabasemvu ukuthi iyavutha umlilo. Wayijika masinyane udriver, sayibeka, saphuma, sama phandle, yavutha umlilo. Guess what? Ngabatshela abaphakathi, ngathi akuvamile lokho, bathi lisurvive ngenxa yokuthi bekunani, angibulawa i-accident. Haleluya. Ngisithi ngoba bekunami, ngoba ngizazi ukuthi angihambi ngedwa. God is on my side. Athi uDavida, even though I walk in the shadow or in the valley of death, I fear no evil, because God is on my side. Ngaphuma ngiphila, ngayithatha igrosa yami, ngabuya. Mase ngifikile endlini, ngithi ah, bekade ngiphethele milimili milimili, kusho ukuthi bengiyifake ngaphansi esithi ngayilibala eteksi. Ngabe ukuthi iteksi yasala iqhubeka, kwangqonqa imilimili, hayi mina, bathi awuthathanga 2 days bese nginayo yini. I'm here to tell you today, stop worrying yourself, stop stressing yourself ukuthi uzawudlani ngeChristmas. But I want you to take this moment and appreciate God. I want you to take this time and say, Father, thank you ukuba nami. January bekufiwa, but you stayed with me. Even February, today is December, I've seen you, God. Athi Davida, ngiphunyukile. Oh my God, someone say ngiphunyukile. Okwenyona egibele lapha manje seyivalelwe, bathi ngaphunyuka. Zingaka izinto, mangaka amakona usathane ake wakuvalela kiwo, bathi wafohla, bathi waphunyuka. That flu ebeke yakubamba, ibingadlala usathane, was trying to kill you. That headache eke yakuphatha, devil bekade mini business, but athi uDavida, siphulukile thina okwenyoni egibeni. Yikho today ngisithi, Nkosi, ngiyabonga. If God was not been on our side, ngabe sifile. Sifuna ubufakazi obonyaka wonke lapha. Haleluya. Napha abanye bevuke namhlanje, ethi makade ngiphila kwenzakela ukuthi usathane ubuye wazama ukwenza lokho, abantu bayenze lokhu nalokhu nalokhu, bathi kukho konke sibonga ukuthi, Nkosi, aluba ngabe bewungakethu, ngabe asazi ukuthi sithini namhlanje. Haleluya. Abanye benu lila. Igama lakho belikhona endaweni yabafile, bathi uJehova wala nawe. Haleluya. Imali ayimgcini umuntu. Haleluya. Ukuhlala endlini ebiyelwe kakumphephisa umuntu, bathi kuya ngokuthi endlini phakathi uzivalele nobani. Haleluya. Elenza amabhizinesi lonke, they don't care udayisana. Haleluya. Abanye kucollapse amakhampani. Haleluya. Do you know Greyhound? Greyhound is no more, akekho. Hallelujah. Just imagine mawuza collapse amakhampani amakhulu kanje, but wena uyesala nespaza sakho, uyesala nebhizinisi lakho elihlala. Awuboni na? Cela uvula amehlo usuya kuNkosi. Nami ngilecuku athi izolo makade I was studying my Bible ngapho kule cula bekade lokho elidlala, afika ngale ngalilalela isande ngihlezi lapha endlini, ithi zwanini ukudumisa lenyembezi zami zisehla yimi lo today. Ngithi baba, nginaliculo usithwalele nogogo, baba sinaliculo usithwalele nobaba, usithwalele umndeni webebethi. Ileli culo layo athi umhlabeleli mayesaqhubeka ebese sithi ungithembisile futhi, athi ungithembisile futhi ukuthi uzangithwala, okwami kuphela ayingamhluphi endleleni. Hallelujah. Are we together, church? I'm closing because we have too much today ekumele sikwenze. Siphunyukile okwenyoni egibele. Bangaka abake bathi inyoni la ukhona? Just phambi sisandla sibona. Halo, bakhona bake bathi inyoni la? Thank you, thank you. At least bekade sifaka even umjibila or sithathe. Alright, angenze ngalento vele ade kuthande kakhulu ukuthi inyoni ziphunyuke, besithatha idishi labomama noma ngelokugeza, sithathe silimise, so lithi mase lizowela nga sifake ugodo. Kunjani? Ubalance ma ugodo lolu sulufakile, siyafasa intambo la, intambo ibende kwenzela ukuthi ngingabonakali ukuthi yimi engihamba lale, ngibe sengifaka ukudla okungadingwa yinyoni. Halo. Ngibe sengisuka besenza into okuthiwa ukunqanda, sihambe siyezithusa le inyoni, sibaleke ziye phi? Lapho esithiye khona. Mazifika zibona ukudla kankana ngaphansi kwedishi, ziyehla. Mazi siyangena ngaphansi, siyadonsa intambo, intambo iwisa ini? Isigodo. Isigodo siwisa ini? Ibhavu. Idishi livalela inyoni phakathi, ukudla okuphakathi. Ngangingazelanga ukuzofida inyoni, ngangizobamba inyoni. Kwakungangijabulisi ukuthi ibe khona ezodla iphinde iphume. You don't understand. There's some other things ezibuya zizihle kuwe. Hayi ukuthi usathana akekho, but usathana uqashile ngamuva. Babuya abantu ngesmayini kanti usathana uqashile emva. They are planning to kill you, to destroy you. Hello. I remember one day ngesikhathi lezi zemvula lezi, kuba nezinyoni ezihamba zingumhlambi. Hello. Besizibiza thina sithi intaha. Kube sokusiba leyinye ibhosi yakhona oyithola iyi-velvet, inekhala enhle engani iyi-red iphinde ibe le-black. So noma zisize ezinye zingena ngaphansi kweleliyana dish, as long le ebomvu ilokhu isadlalela eceleni. Kwakusiba nzima ukuthi ngidonse ngoba emi yami kule ebomvu. You don't understand. Zibuya ziyifamily, but mina i-target yami yikuthi ngifisa ukuthi echurchini yami ngibe nenyoni ebomvu. That's the strategy Sathana asisebenzisayo. Haleluya. Uyavalela abantu bakho, ebathiye ngenye, avalele ifamily yakho. Uzokuthiwa kuyagulwa ekhaya, uzokuthiwa kulento kanje, kulento kanje, ingane sezilimele phandle. Lo the target yile ebomvu lapha. Into ayifisayo ukuthi la uqina ufole ku-trap yakhe. Haleluya. But kwakwenzeka ngamanye amalanga masavala idishi, sithi masizivalele ziziningi, mase uzovula idishi anti kumele ungenise isandla. Awungeke ukumane ufike uphakamise idishi ukuthi angithi singenisa isandla, ngiyabamba, sifake ekheji. But bekwenzeka iphutha eyodwa ifohle, mayafohla ayingeke iyehlala esihlahleni laphaya, ihambela, ihamba ngenye indlela enzima. Haleluya. So ngixakwa nguwe ngendlela omodela ngayo. Wena uqeda kuphunyuka egibeni olungaka, siyawoshipha thina, wena usifulela amehlo, kodwa uqeda ukuphuma egibeni olungaka. Siyajayiva thina, sijayivela uJehova, wena ubusy umilingane nerobot uphokwenzenje. Thina sijayivela uJehova. Haleluya. Alikaze libone li ipersonal worship iyajayiva, kodwa silama robot. Halo, noma sishaba bengazi benza into zabo, yena qhi. Hawu, come on, sihlobo sami, ngumuntu ophulukileyo na ogibeli lo. I want to worship God today. Even noma ngabe ngihlezi ekhaya, ngifuna lapho igeza khona izitsha zakho, ube neculo ngaphakathi. Nkosi, ngabe bewungekho ngakini. Abanye bethu lapha sishiwe isihlobo, sishonile, kwaba buhlungu, kodwa ukwazile ukubuya uzibuthe, waqhubeka lempilo ngokuthi uJehova ubekade nawe. Are we together? Hallelujah. We are going to pray now. Athi uDavid, lalapha amanzi, isikhukhula esikhulu sisiza ngamandla ukuthi sizokukhukhula, bathi wema nami Jehova. Namhlanje ngilale iculo elokukhumbula emva nokho kwenzeka kimi. Wherever you are, I want to stand.